They celebrate life Gogo. 103 is quite a number. One thing that's nice Tina is we engaging life. More than music. Nothing more except to say Gogo Siyabonga. Gogo soyenzile eyakho indima ngokuthi ubhale your own book of life. Bonisa ukuthi there is hope mohlelo kuNkulunkulu. 103 quite a blessing. iBhayibheli ke lathi ngelinye ilanga ndodana yami ngihlabeleni isilovele ngokubusise usaphila. There's no blessing edlule yomzali. The legend Baba Masilela. Awu siyabonga kakhulu ukuzobusingatha ugogo olomnyaka kuwo. Ikakhulukazi sibonga ukuthi uNkulunkulu umgcinile uzofika 103 years. Akuvamanga isikhathini esiningi abogogo abafana naye. Uma ngikhumbula kahle ngaqeshe ngisho ugogo washona na 100 years. Naye waye strong than ugogo naye. Ngoba esekhona ukuhamba, akhuluma, yenza yonke into, akwazi nokuphekeza everything. Ngani ngokuthi uNkulunkulu uyakubusisa if makube uhamba kahle endleleni yakhe. Uyakubusisa. I think nabanye nathi mhlawumbe sawugcina kulomnyaka le makube senza kahle ngomthetho kaNkulunkulu. Ngoba okokuqala lithizwe kaNkulunkulu hlonipha. Yes. Ukuhlonipha kubalulekile. Kungaba mncane emdala kodwa ukuhlonipha uNkulunkulu yandisa iminyaka yakho kuphila. Sesivala tuyibandla lonke. We thank you for acknowledging ugogo Saphila. We thank you ukuthi ugogo nibe naye sonke lesikhathi. Sesihamba nje malume, last message ebandleni, last message to your family, last message to umbukeli weZanyo Music. Ngithanda ukubonga uPastor Thanjekwayo noPastor J Gama. Masikhula thina sikhule sonke nabo. Kodwa akimbancane ngoba ngilegend. Bezemva kwami. Ngibonga ukuthi bayakwazi ukunakelela abogogo. Manje ngiyabheka kule bandla bakulo basontsha nabogogo abaningi. And so yiba banakelela abogogo kakhulu. And empilweni uma ulalela ukunakelela umzali, ulathola khona ibusise eziningi kakhulu. Ngoba uyamnakelela umzali, umuntu ogogo. Mina mangikhumbula kahle sahamba nabo isikhathini esiningi, saphila boBigama, saphila abo baningi nje abafethu abanye basiphula nabo. Ikakhulu sihamba nabo abogogo. Kule inhlangano le kule sonto abasonta kulo inkonzo igama lesonto ngiyangilibala. Ikhanyeni okusha. Ukukhanya okusha ngafika lapha kuBothemba ngathola uDola abogogo uZithemba uzoba khona yini labogogo. Cha, abogogo ngiyabathanda kakhulu ngoba uNkulunkulu ngibusise ngabogogo. Nami sengivala nje ngokuthanda kakhulu ukuthi into abayenzayo inhle kakhulu. Ungathi bangafunda nabanye abaholi bamanye ababandla ukuthi abogogo bayanakekela. Abogogo esikhathini esiningi abanako. Ugogo maseshonile kufuneka abantu behamba nabo abasekho. Siyabaleka thina nagenge encane. Sifuna lezi encane esihamba nabo. Ngivala kanjalo nami inkosi yomusa imbusiso. Nalabo abasibukela be-engaging live uNkulunkulu abasize nabo bahlale basibukele ishow yethu lengaka ihlale sikhuluma njalo lezi 6 to 9 o'clock. Cela balalele umsakazo wethu. Inkosi ibusise. Amen.